nibangani nale ndoda yaserenke? Actually hayi ngoba sibanga wena bhuti wami kuwukuthi besizwana kakhulu nalo mfowethu yabo kakhulu impela ngoba yena umuntu kade nginokumwashisa kuze nami ngijoin indaba yokuwasha into ade ngingayinakanga before yabo. So kwakhona omunye umfethu odriver nje we-Uber ofikayo mefika lo mfethu afuna ukuwashelwa ayamthathe lo mfethu amwashele ukusho ukuthi amanasale seyilalisa khona la imoto alale kuyona nayo yabo lo kanti khona omunye esihlala naye ozobona ifoni ngaphakathi yabo lo abesenza kanjani ashaya iwindi organize ama friends wakhe abuye silele njalo ashaya iwindi bathathe le foni shilo ngokuthuka naye kwangabikho ukuthi yabo faster abe focus ukuthi ayibo kwenzakalani yabo ngokuthukezayo yawadelela. So maybe nje 2 weeks or 2 weeks gone ehambile lo mfethu yenzekile le wabuya mebuya ngoba mina ngisaphambana engena nje gateini mina ngangiyothatha ibhakede ngiyokha amanzi for omunye driver ofuna ukugeza ngiqeda kwasha imoto ngamanzi akhe. So abethi hey uba kambe lo engiwashela la uba lo engiwashela aqondane nobani novusi bakhulumisana novusi bangaboni futhi ngasolinye baxabane nje ku-end up kuqhamuka yena lo mfowethu engikhathazeke ngayo umsarende igama lakhe kuqhamuke yena athi hayi hold mfowethu actually nangu umuntu ayibizelo amise lo ethi hayi mfowethu ima mfowethu axabana nalo akusiye umuntu oyekwashela lo actually umuntu oyekwashela yimi engangikuwashela that day yabo athi lo hayi ima wena vele naye lo uyangijwayela uyabona naye should lo usho nje ngophuzo yabo asabheki ukuthi ubani seriously oyemwashela yabo bese kube ngathi leyo nto bayayikhuluma nami ngi-end up ngingayinaki futhi ngihambela ngiyokha amanzi alo driver. Uma ngibuya ngibona omunye umfana nje ngijwayele ukumbiza ngoyang 28 omncane yabo ulele phezu kwakhe umbambile so mina zithini layeleni lo manje athi hayi mfethu selimele umfethu ngithi mina ulimele ngisondele ke nami fast ngibone yabona ngempela la unenxeba la ukwazekile ugcwele igazi umpresselo nake la uthi angableed out kakhulu. Mina manje yini enzakalayo ke for manje ngale kokunokukhuluma omunye nethi nginayo 10 rand mina nami ngawukhipha u20 ngawukhipha u5 ikhona ke osehambile mhlambe organize into indaba yemoto like i-Uber at least ezokwazi ukuthi imphuthumise fast esibhedlela. Hayi ukuthi amukho sahambile ngasuka mina futhi ngeza la ngase la nje la iSan George kulama meter taxi amala ngifika la kulama meter taxi ayingiceleke ophambili ayingikhonjiswe ngikhulume naye athi yena ufuna u200 ngithi mina ngoba mfethu uyazi nawe thina singamabhara leyo mali angiboni thina ukuthi singakwazi ukuyihlanganisa kodwa ayikho inkinga. Awume ngibuyele emuva ngikhulumisane nabanye bafethu abakhona abangakwazi ukufaka imali sibone ukuthi imali esiyithola iya qualify yini kuleyo ifunayo. Hayi sibuyele back ngasifika emuva ngithi ngifika nje kube kufika uLucky lo breakdown ojwayele ukuma lapho kumanje ngemshiye khona lapha emene abuza undoda mfowethu sithini la ngithi mina mfethu yabo sikuma kwale imali umfethu la ukwazi omunye umfana nje manje la manje athi kwenzakalani mina ade ngikhuluma no driver ngale wemeter taxi uthi ufuna uthi uclip manje uthi 200 rand asinawo yabo athi uraki hayi mina mfethu 100 ukhona ngakwazi ukuthi ngikhiphe 100 hayi nomunye injabulo lo kuyena uphathayo athi hayi 100 nami ngawukhipha bafethu mina okay shuthi angibuyele kuyena lo driver ngikhulume naye. Hayi mina ngibuyela kuyena athi asambe fast siye khona mefika naye athi hayi ngeke uyasaba ukumthatha which means sembona yena ngenxa yokuphelelwa amandla sedangele yabo even amehlo senoyebuke one way but usaphefumula yena yabo kuyiwona ukuthi manje into ekwazeke ngayo if usithatha ukubheka into ecijile ngesombese yabo into engathi screwdriver kanje yes into like i screwdriver so my mokwazeke ngaliyanto
uplidela ngaphakathi awuplida ukuthi kubonakale nje ngoba kokuyinto nje indingilizana igazana ubona nami ngangingaboni ukuthi ulimele ngize ngibuze ulaleleni ngoba ngiyibonela umuntu engathi u-right manje sengifike eduze yabo alo driver ngeke mina ngikwazi ukumthatha lo muntu angathi ayibo lo muntu uzoshonela emotweni ngini mina mfethu lo muntu uyaphila if wena kuthiwa mfaka emotweni manje uzokwazi ukufikenyelela naye esibhedlela hawu manje nami ngimfaka emotweni somgoqa ngani sokuthi ngithi mina ayikho into engingenayo mina ngingedwa ngizoniprovide ngayo yonke into iyingubo yonke into imoto yakho ngeke ibe nagazi ngeke ibe nalutho alo driver ngeke yazi saxabana ngani mina yabo malume into edikulandele yona ukuthi uthathe lo mfana la yabo umisa esibhedlela waphinde wazofuna imali engingakaze ngezwe kuthiwa iUber yayifuna la musuka la eAgency kodwa wena ukwazile ukuyifuna futhi wayinikezwa ke leyo mali wathi uzoyithola manje sekuyinkinga futhi ukumthatha which means ayikho into kahle kahle oyizelela indaba yakho nje ayikho manje usuke uhambe la manje nje indaba yakho angiyiboni mina yabo nanka namaphoyisa khona hayi nawo anayithi ulimele kanjani baba uyabona ukuthi ulimele kanjani yini ezosiza kulento eyisho umuntu efa la wangangcono ukuthi siyakwazi ukuthi sizamele ukuthi aphuthumise esibhedlela athole leyo drip akwazi ukubuyisa i-energy okunye nokunye sesingakubuka after yabo lona hayi kube ukuthi hayi amukho impela ovuma ukumsiza up until kuze kuqhamuke elinye lamalokuzana nje usmall omunye umfana lapha wase-Nigeria sikhulume naye small ayibona inkinga mfethu la hayi usmall isihlala naye naye siyamwashela sometimes yakhe imoto mana small ayikulungile bafethu mfakeni kule yami imoto no ngakhipha imali ngangiqeda kwasha imoto lapho ngino 80 rand ngakhipha lo 80 rand ngabanikeza wona babehamba naye bafethu nangu 80 rand senizobona nenza kanjani ngawe mina ayikho into engingaba nayo manje ile mali nami engiyithola manje kodwa ke ngokuthi nina niphuthuma isimo esikanje mina ngisakhona la all night ngizokhona mhlawumbe ukuthola leyo moto naleyo moto ngiwashe ngibuye ngirecover leyo mali ngithole nami engikufunayo anizama ukuphuthumisela yena nje lo mfowethu hayi na impela bamthathe fast ahamba esibhedlela mayefika esibhedlela futhi usimola afika amshiye ebuye yena ukubuya kwakhe maybe 15 minutes gone kwabuye i-phone call ithi umfethu useshonile hawu kanjalo izinje wazwa useshonile yabo lento mfethu umuntu imkhathaze yaba ngangokuba mina ngakhathazeka almost isonto lonke ngoba into ya last week kufuze kube le njode kuyiSunday izolo kufuze kube bengcwatshwa nje kuleyo weekend in these 2 days maybe Saturday or Sunday I'm not sure ngoba akukho nengikuzwayo ukuthi mhlambe kuyenzeka noma kuyaqhubakala angazi lutho umndeni wakhe wagcina umtholile umndeni wasawuzama ukuxhuma siwuthola indaba yawo sabathumelela kodwa i-feedback nje shoyo ukuthi umtholile kuthiwani mhlawumbe icala bayalivula ayikho ukuthule ngangokuba simazi ngisho umuntu oyedwa wakubo yabo nje akukho ngempela futhi sikwazi nokuthi sengcwatshiwe ayikho nayo into esiyaziyo kodwa ke ngiphinde ngi-understand ngokuthi umuntu ade ngihlala naye kakhulu so enako ukungixoxela ngokumndeni wakhe yabo leyo ntasho ukuthi hayi mfethu mina ekhaya sengisele kufana ukuthi sekuyimini ubaba mina yabo nje inhloko yekhaya because yimini umfana the rest ama-sister aney'ngane-ke lezi ey'ncane-ke the rest nje abadala sebashona bonke so leyo nto ngiyaye ngi-understande ngaloko ukuthi ayishuthi nawo aba-confused ngale ndlela yokuthi yabo agcina se-lose i-focus yabo engasakwazi ukuthi akwazi ukuconnecta thina sitshele ukuthi kwenzakalani noma ethi singeke sibe nalutho yabona ngoba phela nathi sinabantu sihlalela emgaqweni but I'm sure ukuthi khona okuncane okwakungaphuma for irenki yonke
even osinawana nabo mhlawumbe lo 2 rand 5 rand kwaphela vele into engenanani kodwa nje leyo support encane yabo ukukhombisa ukuthi umfethu besiphila naye kungekho nkinga ngoba bewumuntu ongenankinga phela nanoma ikubani yabo nehleze ehleka ngisho nixabana athi hayi kodwa uzobona yabona umuntu nje ohlezi ezobonisa yena ngaso sonke isikhathi ayikho kodwa i-action azoyenza yabo ngisho ungamshaya wena kuqala kuzothi kulungile hayi uzobona wena kuphela yabo lonto ukukhombisa wenza umuntu opolite ongenankinga mfethu yabo lonto manje ungathini mfethu ngalento ukuthi lo muntu ufela into angahlangene nayo actually iqonde kanjalo impela ungathini umuntu ongakangena ezidakamizweni ngomngozi bokuhlala emgaqweni nje uma ungasithatha nje usigoqele nje i-risk nje yokuhlala emgaqweni ya ihaya kakhulu mfethu ihaya kakhulu engangokuba lapha usuke kufanele ukuba uzibheke wena yabo lonto ufana nento nomuntu ongenamuntu mhlambe ungathi mhlambe for example umane washonelwa yibona bonke ubomndeni okade unabo same time yabo lonto wasala uwedwa mhlambe wena ngokungabikho ekhaya ngaleso sikhathi kwenzeka leyo nto yabona wena busala uwedwa lento ngeba i-risk kakhulu ngoba ngihlezi ngiye ngitshele nabanye nje babafethu noma sesizenza izinye zezinto sikhuluma indlela esikhuluma ngayo esikhulumisana ngayo sisodwa ngoba phela yabona uyazi isiZulu sithi inkunzi ezimbili ayihlayelana esibayeni esisodwa which means njengoba nathi ke singabafana sihlala ndawonye sisemgaqweni at the same time ekumele ukwazi bafo iphara always lizitshela ukuthi lisile njalo iphara lona lazi ukuthi lona yabona sibuye sizoconfuse sizodidiswa yini ilento esithi siyona ngokwemajele sithi inombolo hayi 26 28 yabo leyo nto nayo inawo umthelela yabona manje ngoba manje njengoba si 28 26 khona ngenhla komunye kanjalo njengokukhula uyabona njengokukhula kweningane ekhaya ukuthi hayi uba nemdala mina ngincane kuyalamana yabona so nayo lento ke i-end up mfethu isifake enkingeni yabo ngoba manje ngizophatha kabo nalemgaqweni ngixoba ubhozo lemgaqweni siphendulana indlela esiphendulana ngayo but mina futhi ngizobuya ngizolala kuona lo mgaqo wena ubusazokwazi ukuthi uhambe ugibele itaxi mone itaxi mone imoto yakho ugibele imoto yakho uhambe kokwenu yabo uyacabanga nawo umuntu inhliziyo ayiphakelwa yabo usenako ukuthi lo mfana nxa ibona ngijwayelwa iphara lengibukanisa nabantu ufike uvutha into yakho lapha uyabuya mina sengikhamzile ngilele lemgaqweni yabo yonke le nto kodwa sometimes siyayisithi noma sikwenza osikwenzayo singayicabangeli lona so into engingayisho ngingasho ngithi if ukuthi wena usanalolo thuba lokuthi awukafinyeleli ekuthenini ufinyelele emgaqweni noma kuma drugs ungabusacinga ukuthi uzibone nawe ufinyelele khona inkinga kuyinto ezidakamizwa masingakhuluma iqiniso eqala kancane akekho umuntu oqhamuka esesewungeni iwunga isigaba sokugcina iqala ngoluzi iqala ngoncika ngamazeni ngogwayi ngonsango yila izingane ezibanjwa khona ngicabanga ukuthi mhlawumbe kukhona yini ongakusho kulezo ngane lezo ngoba abayiboni bona behlele emgaqweni ya labo mfethu ngingasho ngithi yabo mhlawumbe ngingabeka ngokuthi okwensango kungcono akukho right hayi angifuni ukuze ngibadidise ngithi ku right kuyabheda totally kuyabheda but even umzali wakho uyazi mosabhema yona umanathi kungcono ngoba yona noma kuthiwani into okwazi ukuyitshala even manje sekungcono kakhulu kwakubheda kakhulu ngekhathi zethu because yayi unlegalized yabo manje seyilegalized uyazi uyithola ngaphakathi esitolo that time sina sikhulu bengaboshelwa into encane ingekho mhlawumbe kuyinhla iyana zeinhlamvu ephaketheni uboshelwe lona manje yabo seku right sesingabeka ngokuthi kungcono yona if usakuyona enza sure ukuthi awufisi ukudlulela kokunye nokunye ngoba ukudlulela kokunye
the more ukusebenzisa ila more ukhuphuka idosage. Ukukhuphuka kwedosage u-end up sokuthi hey insanga ngisayizwa kahle yabo manje. Hey mengiyifake nencika engishaye nayo hayi yabo. Ayi mengifake iZenex right yabo manje ukuthi isho ukuthi wena sofaka ama drugs ayi2 3 ngoba no lose showcase yabo kancane ukuthi uluze ungawufaki noma ethi ungezobhema but uzowufaka for ukuthi mhlawumbe uyamixa leyo nsangi yakho yabo suthi ufake wena idakamizwe engapha egazini lakhe ezo3 yabo so bhanqa yonke lento mhlawumbe end up ufaka notshwala futhi ngaphezulu lenye idakamizwa nalo oluyinkinga ngoba mfethu yabona mase kuthiwa siso addicted so esekunzima kakhulu yilapho bese siqala khona noku overdose ube na higher dosage yabo manje ugcine sokuthi hayi lento angizwa mayingekho le yangizwa yabonayo leyo uyohamba uthi awuyizwa until ufinyelele ungene kanti nani empilweni mfethu kunzima ngalendlela yokuthi lezi zinto uyazenza kumnandi ku right kodwa akuhlezi kumnandi empilweni yabo umuntu ufa uhlezi uzitshela lokho engangokuba mina ngifunde isikole umama wethu noma enginika lo 5 rand 2 rand shuma nalo benganginikeza esandleni imali bezama imizamo ubheka into engisazozenza mhlawumbe ekitchen abona nje bengingakadli afika ithi etafuleni lo 5 rand uyazi ngizobona nguthathe kokunye ubeke kanjalo aza end up awuthathe yena ngingazange ngawuthatha mina because why ngikhula bengumuntu oyithandayo imali oyazisayo ngingayo esikoleni ngingaliphethe into ezimali ngifakele noma isihlanu ephaketheni ngiboxa yangi nemali noma ethi singaba u2 bob 10 cent la mina 20 cent abayi2 yabo ngizobona ya ngemali eningi ya right ayiningi ngaleza ikhathi ngoba ukwazi ukuthola usimonye lawo inhlamvu zoswidi kanjalo manje asekuyaphetha yabo lonto mfethu iyo eyangidala ngagcina sengibona ukuthi hayi lento ngathi ayikho right naye kunje ngasikhathi simnandi sithi siya enjoy somndeni sizihlalele nje leyo momentanyana kuyayixoxelwa mhlawumbe kuyaphekwa yabona kanye athi hayi emfana wami lalela phela ubukhumbula ngisebenzi ngihleli nawe la if wena uzofuna kumina imali kodwa mina nginawe la uthi mina ngiyithathaphi yabo okay ngomngane mina ngangisazana ngale iqholo lokuba hayibo mina ngiyahola mina ngine grant money yami yabona kwaenda ngokukhula ngibuke inale grant money noma etha kunjalo ayikho enough at the same time ayifiki every day ifika once per month so njengoba ifika once per month kuyinkinga ke ngoba mhlawumbe izofika for maybe January fangithola iuniform yalesikole ngithi ngiyeke fangiye kuso ilabo ngayisikhathi ethenga yimi ngiyadla nami yabo at the same time nami ngisafuna enye imali ukuthi ngiphathe isikole yabo le nto ukuthi manje ngempela ayikho fair for yena ngoba yena asebenza indawo uhleli la at the same time mekhona lo tohwanyana litholile ngiyayibona futhi i-difference ukuthi khona la setohoza khona manje imali seyayithola beside le grant money mina ngithi ngimengayo yabo so lezo zinto izona zonke izinto ezi-end up zisithatha zisifaka encindezini sithola ukuthi thina asikho encindezini kodwa ngokwengqondo yethu siyifake thina encindezini because sobukelana abangani ukuthi usakhile pha kwabo thengeliwe ama good shoes ama right nami ngiyawafuna usabhekanga wena isituation yako kwenu ukuthi imi kanjani njengoba wena uthi ufuna lawa ama good shoes athengelwe lo ubonile uhamba ngebike wena awusabheka isituation yakho ukuthi wena umi kanjani wena ungakwazi uku-afforda le bike ayithengelwe yabo wena uzoma ngokuthi wena ufuna ibike
yabo ngoba uyingane vele indaba into eziningi awuyazi yabo awazi ukuthi iyimalini yona leya bike noma ethi ungatshelwa wena ubona nje kuyimali into ekhona ekhaya yabo bafu unangake eminyaka indlela ovuthwe ngayo limeni manje ngithi ngina 29 manje sengina 29 lesikhuluma naye umfoka bani uvelaphi ukhulelephi wafunda apha amabanga aphansi wawafunda apha aphakeme kwenza kanjani indoda esihlakaniphe kanje nejule njengawe uma ikhuluma igcinele emgaqweni mfethu actually mina ngusazi igama awumadoda Sibongo sazi shows saziso nje full name shows Sibongo ngikhulele eMzumbe endaweni yasePortshepstone esigodi sakhona seMzumbe Indelu ngifundile baphumile lokuza primary yakhona ngafunda kwi secondary eMzingelwa ngafunda kuyilokhuzana kwi high school eMvuthuluka okuyikhona la end up ngishiya khona senze high school ngoba angizange futhi ngaqeda yabo angizange ngaqeda ngazo futhi izinye zezimo zempilo actually bengumuntu ongekho dom because first year not first year i-crash angifundanga ngayifunda sengibuya esikoleni sengibuya kwi-primary wayima ngiphinda back e-crash yabo ngokuba ngesimo se-height nethambo lami nje ngidaleke ngamncane so that time ngangivele ngisayingane ngibukeka ngimncane kakhulu but iminyaka yona ikhulile yabona manje so ngathi esikoleni nguthe half a year kwathi wayengeke usamncane kakhulu abuyele back e-crash ilokhuza no grade R ke babengakabikho that time so ngabuyele e-crash ngafinisha pha lo nyaka lo vele nguthathe half year ngafinisha wona ngase ngibuyela back esikoleni nakhona ukubuya back esikoleni ngawubuya futhi first year ngawuphinda kabili not ngokufeyila cha ngokunje kuthiwa ngisamncane for ukuthi ngingaya phambili angangilungeli yabona ngawuphinda ngaleso sizathu iyo futhi enye into mina ke into eziningi ngiyihlakaniphele ngisasemncane kakhulu simo sokuthini even lana njengoba sengisemgaqweni abafethu kuye kuze kubuza uthi wena ukhule uhlala kanjani kini uhlala nobani ngoba awukwazi ukuhlala nomunye umuntu even esikoleni sengise high school ke bese ngibekelwa itafula nesihlalo mina ngedwa phambili lapha nje nginetafula nesihlalo ngoba ngihlalisana nomunye umfundi yabona ngohazo lezizathu zokuthi ukukhuluma ngikuthanda yonke into engiyenzayo ngiyayibhekisisa ngicabanga twice like hands isandla simhlophe ngala simnyama ngala so angibhekeli ubuhle kuphela kungikwenzayo nobubi bakhona lapho ngiyakubhekela ngiphinde ngizobhekela ukuthi ke if ubhekufaka into eyinkinga mina ngizoyisolve out kanjani ngizokwenza kanjani ukuthi mina ngibe right yabo ngale ukuthi ngize ngikhothame komunye umuntu nayo enye into engenze ngagcina ngifinyelela kakhulu emgaqweni yokukhothama ingidlulile nje kakhulu from sasekhaya kakhulukazi ukuhamba kukamama emhlabeni yona into engenze nje nga-end up impela ngesticker yabo ngisticker kulezi zinto ezingekho right up until ngiwangela emgaqweni ngoba manje ukufunda kwami ngiyifundile kakhulu ngafuna ngadlula ngaka grade second year 1 kanjalo no angifeyili zonke lezi indawo ayikho indawo engayifeyila actually ngaze ngamase nga5 ngaqala ka4 theme ngila ku grade 6 standard 4 shuthi nje ngokuthi ngingumuntu ongazwani nokukhuluma kubuzwa uthisha ubuzi answer yabo lento yokuba uthisha mhlambe indade eyifundisa ngayizolo seyayirevise manje yabo ubhala ama corrections abuzi answer ngiyayazi ngiphakamisa ngokungathanda ukukhuluma kakhulu ngiyisho shuthi yena ngizwa kahle ukuthi ngithini
angabisabuzisisi ukuthi actually indoda uthi yena manager ngokuthi ufuna ukushaya yabo ngoba uza ngaliphi giya naye uza ngele giya vele lokuthi wazi ukuthi mina always ngihlezi nginento ngiyagoloza nje yonke into angizwa ngomunye umuntu yabona nje into engithanda yabo ashaye futhi actually abanye ade beyisho wrong beshaya 3 total yakhe nje akushaya yona uzokushaya 3 but mina wangishaya almost 15 wemvimbo esandleni nje and mina bengile inhlobo engathi meyisha ukuthi ihlikihle ibamba isikhathi cha ngimanje once ushayele yo total yakho usuku uhamba ngihlukane nawo ngihlale phansi namqhubene okunye almost 15 ngangokubokwazi kwababazi ingane zeziclass hayibo uyabona manje zingena kusho lutho ziyamsaba phela nazo yabona ne respect ezuthisha utsengiqeda angizange futhi ngakhuluma ngangibekile incwadi yami la ne-exercise ngakuvala konke ngakubuyisela kahle esikhwameni ngagoqa ngaphuma ngemnyango kwa-security lathi liqamba libuze ke hayibo shozi hey uyaphi hayibo hey ngayithulela ngaphuma qishele emgaqweni ngene endleleni yesizulu encanyana nje ngaphuma phezulu entabeni nganqamla ngashona ekhaya fika yabuza uma hayibo ngalesikhathi hayi kanjani kwenzekalani esikoleni ngithi mina hayi esikoleni inkinga ayikho yonke into ihamba right and bakhona abafundi basafunda kuyikonza imini esengiphumile yini awukho right hayi mina ngi-right yonke into sure inkinga nje ile yenzekayo ukuba angisoze ngashawa imivimbo over total eshawayo ngale kwesizathu ekubeni kwanti ngiyade ngibuzeka yona futhi ngisho right nginama witness abantu njobe ama-desk sihleli nga-4 nga-6 yabo ngala nangale side so laba bala bayigroup yami bayangizwa even nabanye ngokuthi yena lo thisha kangizwanga yabo leyo nto sethatha leyo advantage ukuthi vele lo permanent sangu yabona uyayigolozela lo nengane uyayishayela futhi yabo yonke into nje yabo uzitreata as umnomzana yabo ngwangive even ikudliwa mina bengeke ungibone ngibambula inokudla ngubamba indula inokudla ngiphakelwe ekitchen nginaloko uma ukuthi kuyahluleka umnomzana ngempela hayi isizathu saloko mfowethu bengiavoida yona lento ukuthi ngicine ngibeke omunye umfundi isandla ngoba manje ngiclean esikoleni uyabona isicathulo sami sihlezi sicobezela uyabona kodwa ukuthi lento yokulokhu bekujikisa lapha ikwenza ukuthi wagcina ufunda nezingane ezincane manje ya lokho kubile futhi nakhona kumthelela omkhulu ukufunda nazo izingane ezincane kodwa ngesimo se-height yami bengingenankinga ngoba manje ngimncanyana vele nami anginantshebe amadevu kayengakabi ngisho nawo mangaka abona kwangeke kholutho nje ngeke ungibone nami ukuthi ngakanani mhlawumbe ungazuzwa mase sixoxisana ukuthi ayi ungathi ikhulile inkabi yabona lo uzolimi uzofisa xoxo hayi engathi ikhulile inkabi ngesizathu esiyi-1 futhi nakhona sokuthi ikuhlaleni kwami vele mina ngikhule ngihlalela nomkhulu ekhaya mfowethu seyabeka nje ukhamba lakhe lesizulu azosiphuza nisonto lonke la yedwa yabona ngitshela mzukulu ukuthi uthanda nemithi ke mina hayi bengingayazi kwamithi ngimane ngidumeke mesesho ngemithi hayi otabalekile indoda udla umuthi mzukulu mkhulu hayi kulungile manje ukuthi mina angikho in believe kuleyo nto angitshela yona so njengoba ngingekho in believe mina vele angisoze ngenza into engingenayo inkolelo uyayo 100%. Kwenzeka kanjani ukuthi ugcinele idamu zenze ugcinele emgaqweni manje lezi eyi-heavy njengongena kanjani khona shudla ngase ngifunda I think wona ulokhuzana standard 4 lo grade 6 u4 mangifunda wona angihlali ekhaya yabo ngihlala komunye umuzi ongaphesheya kwasekhaya nabanye nomunye umfethu ekuthiwa umlondi besizwana kakhulu emdala kunami yena but hayi kakhulu futhi yabo ukubona umude yena yabo sizwana kakhulu futhi ngisizwana ngawo ugwaye okuhlaza lo
siyibhemela nje yona yabo yonke into mengingenakudla la kubo uyazi ukuthi ekhaya showcase ngingekho ngikhona akabuzi ufika ngene kitchen apha kudla adla hambe yabona umbonile ongambonanga ambonanga vele ntambama futhi beqeda kuvalela inkomo zabo ubuyeza la uzofika asho ukuthi hayi mina ngifike ngaphaka ningazi nitshethi ilwane kanjani hayi mina ngifikile ngafike ngekho umuntu ngavula mina ngapha ukudla ngoba ekhaya from dala yabona bengingakhiwa ngokuthi vele abantu bahlezi bephithize egcekeni bekhona leyo nto yazi yabo umthelela ke ngangokuba noma ngingasekho umuntu ke manje wasesingasekho sisibancane still akhiwa mina yami indlu ngiyivula ngihambe ngiye edrobheni ngishiye ngiyivulile mengizongabuyi ivulwa kuyoze ngibuye mengizongabuyi for iviki yonke shothi izovulwa iviki yonke uyabona mhlambe kuyoze kube yimina ngikhipha ifone call ngithumele lapho ke kulo muntu engisizwana naye ngimthembile okhona eka awubheka indlu yami ivuliwe ivuliwe bengithi ukhona ephethe angikho awugijimeke ungivalela yona yabo ngizoza nami ngosuku oluthize kusho lapho uqaleke manje sesihlala sobabili ngoba uhlala kubo uhlala yedwa kuba abazali balethe ekwini sihlale sobabili ke yonke into right yabo yonke into isharp siphema yona lensango endape ubhuti wakho omdala obhema yona ihunga le onesho ulethe ekwini kuphoqeleleke manje ukuthi abaleke la aye ngale emakhaya ukufika kwakhe angithi uyabhema yena ufika nayo lento uyiphethe actually lo uyayazi vele naye engathi beyibhema before but wafika emakhaya wayiyeka akasayihlalela nje kahle mina hayi angiyazi yabo but ngokuthi ke sisihlangene singama out sizibona sithini ongqongqoshe manje hayenza lapho nkaba ayisoboneka hayenza ngendlela yakho hayibo ngishaye nami hayibo sishaye impela lento ngisho ukuthi yabo into uyayenza but even amanzi uyawaphuza amanzi kodwa uze ukuthi engathi ungashaya drink manje enoshukela igazi lidinga into enoshukela noma ngithi angaseso drink so ungafaka noma ushukela nje ushaya umbubhudla yabo lo ushaya exactly ke nala thina ngithi spermani ikwayi nensango mase fika lona le ungayakhe sesiyephe sengizwa okunye engingade ngingakwazi ukuthi ngakufika kamnandi yazi hayibo ngalala ngakhohlwa nje ngempela hayi ngeke sekuyimina uthini manje uyawuphinde phela okwayizolo ukusalanga yabo isikhathi sithi akusalanga imina esengifanga ngihlupheke ukuthi kuyimalini yabo sengiyakathola hayibo 20 rand hayi ngeke 20 rand ngizowuthola ngeke vele 20 rand njengibhema into engithola kodwa manje ngoba sengifuna le nto sefa ngenza ingqondo fast ukuthi icabanga ngokusheshsha ukuthi ngizobe senguthola kubani ngiphi nini phuthu kuze ngithole le nto phela yabo yahamba le nto yahamba ngaqala manje ngathi mengingayitholanga le senginokuba ne-slow down sengikhathalele awungifice ngicobekele noma ukhuluma mawuzokhuluma konke engazwakali ngisheshe ngitshela yazini awumani usheshe uyisukele la ngoba into eyishoyo ayikho futhi uzongibhedela futhi soxabana ubone impela nama nginasikhathi but mengingayithola yabo yonke into futhi ibuyele esimweni ngabona kwaya lapha sengiyaqala sengiyeza ukuthi ayingene sengathi angisabi right ngalendlela ade ngiyi-right ngayo before mengingayitholanga lento kwaungenelela ke lapha yabona uma usuqala vele usuzwa ukuthi soyagula yabo musa usezukukhathala ufila tired uma ukuthi awuyitholanga it's much usheshe uyeke uma ukuthi bosowuqala nje much better usheshe umani uyiyeke kuza lapho ngoba mekwa end up akwazi wafinyelela le sigaba lesi kuthiwa isika arrest sekuyinkinga ngoba even ama friends wakho lawo kade ubhema nawo right uthi ama out wami lawo angithi that time ungena ayakunikeza anankinga but wena wayithola arrested wakho so uzoqala nawe uthi uyafika futhi kodwa kushawani so ifithe kuyabheda nathi asinalutho
yabo manje kuthiwa nje indlela emnandi engama usanda kuyiqala akekho umuntu osuke engakwazi ukuthi akuyekise. Yes, yeah, iyo lento engisho impela ukuthi amukho umuntu ongazama ukuthi akuyekise uwe kuphela ongaziyekisi ngoba even so uyibhema ke nje so umdala njengami mina sengiyibhemile mfowethu maybe 17 years manje. Seside impela isikhathi kodwa ngendlela eshuthi nami engathi ngakheke kahle ngayo ngokomzimba. Iningi even go driver laba engibuye ngibawashela. Uyathi mebuze indoda uyabhema nawe ngini mina ya athi kodwa ayiwena qale nini wena usa right ke wena usengayeka ngithi mina malume qinisile ngisengayeka if ngithanda but uqala sekade njengoba ngisho from grade 6 counter ke lapho from grade 6 no fail yabo awukho fail abanthili ngize ngifinyelele ka 8 grade 10 yabo ngiyabhema abanthili manje ngisabhema futhi yabo if ngiba naloso stop mhlambe senyanga 2 months futhi not 3 months awazi waba khona because istop engibe naso isa 2 months mhlambe ya 2 months ngisejele ngiboshiwe yilapho la ngafika ngathi ukuma khona ngama nakhona kwaqhubekeleka isikhathi ngagwetshwa ngahamba ngayogqoka uorange ngafika kuorange ngathi kabili kathathu hayi ngabuyela futhi manje ngokuthini yonke into vele iphathwa yimi la besiza ayikho into engingenayo yabona yongibala kumena insangu ila kumena ingidi la imali yabo ogwayi ama-movite yabo yonke into ihlalela igcwala ibhakede la ngaphansi ihlalela ngaphansi ngombhede ngiyayidayisa yabo lona ngimini ngibayidayiselayo lejele ngiyilanda kwi-A unit ize ngala kwi-B unit ngiyayikhipha ngiyilandela mina futhi even ekitchen yabo manje njengoba i-A ingale thina singala C-B unit asibonani yabona sibonana if kuyisitolo mhlambe kuvulelekile i-A izothenga ngoba isitolo singale B sibonaneke nalabo abanemali abafisa ukuthenga noma nibonane ngesibhedlela noma i-reception phela kodwa nibonani so into from ukuthi transporteke ukuthi isuke ngaliza ngala nizoyitransporta ngephoyisa noma ilokhuzana ezinye zeziboshwa ezikwaziyo ukuthi zibonane esha umhlaba uhlangene ngoba kuno cleaners phela lana yabona abanama department khona bengadi khona bala ngaphakathi kwiBenny Plaza yabo khona bonje abasema reception nani baningi so yiba ama transporter futhi ejele lapho yabo ayikhi washiwa yini la phayikwazi la hayi lokhu ngangisakhula maybe ngila kobani 10 years I think ngiyilusele inkomo shuthi yabona inkomo ngiyilusile ngihlalele mina sekumnandi nomthunzi sengiyibhekele phezulu ziningi nale nkomo engiyibhekile phela ngezwe sengimenyezwa kamakhe hayibo empileni ubonakala kithi ngivusa amehlo naya seyiphakathi iyadla iyasheshisa nami ngigijima ongugijima manje la kunefence la kamakhelwane but yabo ifence izolo ithi inciwe na izihlahla yabo ngiyayibona hayi ngoba ngingayibona kodwa ngokuthi nami ngisengijahela ukuthi le nkomo engazi yenza umonakalo omkhulu because that time kwakhokhwa ngalezi ayikhathi kunganqena ukufika kubalwe imbili edlilwe ukuthi yabo 1 2 3 azumuntu umbili umunye 100 rand should mayidle 8 wena for 800 yabo manje ukuthi ngempela nami ngiyabuka ukuthi ayibona ngizongaholi inyanga seyiyanga khona yabo ngigijimela leyo nto shothi ucingo ngilibambe kwasokuliphakamisa ngengena ngaphansi kani lizosalela la ngishangala kanjalo ke la ngidabula la ngagijima njalo kodwa ngilwana ukuthi mina ngikhiphe yona kuqala then bese ngibheka wami umonakalo ke ngoba ngiyezwa kusagijimeka ngifile hayi yonke into right so kuyasibona ukonakala kwami akulunge lapha kuqala ngoba le mali ngiyifuna noma etha ke izophuka kona kodwa ngiyifuna phela
yabo yize yayingezi futhi kumina ngoba that time ngikhumbula imali engangiyihola manje ngangizwa ngendaba kuthiwa ke ndoda uhola u500 wena oh 500 ya kodwa manje lo 500 angiwuboni nginongilusile nje kuphela into engiyaziyo yabo ngoba manje ngilusaphi ka-aunty so u-aunty yena nge-payday thatha imali uyazi uzohlangana nomaziyelene ekhaya bayobonana nosisi wakhe lapha amnikeza into yakhe hayi-ke nangiyinto yamfana wami lapho sekulungile phela kanjalo futhi nami ngiyabonga ngi-end up ngingenankinga ngoba wena mfethu ayikho kona into nami engingathi angenzeleki yona noma ethi kuzothatha isikhathi kodwa isigcino kona ngizayithola uyabona. Awukaze mhlawumbe wahamba wayontshontsha wabanjwa naxetshulwa ngendlela yokuthi wafisa ukuyiyeka idakamizwa? Lokho sekwenzekile mfethu kakhulu, sekwenzekile ngangokuqala futhi ngase ngumuntu osehluphile kakhulu hayi kancane hayi bo angeve futhi ngidlala ngingeve ngidlala ngoba njengoba kumanje ngihlala nomuntu wesifazane la nakhona ekhaya ngihlala naye futhi uyathanda ukwengamela. Yebo ngumuntu onekhe kahle kahle yabo kodwa ngihlushwa amandla anginawo. Uyathanda ukwengama manje ngingamandla nginawo okwenzalo ukuthatha straight ya okwengamela nje noma ubani mina actually ngithanda ukubona omunye umuntu ecindezelekile yabo noma kuthiwa asihlobene asihlangene kodwa ngifuna ukubona usenkingeni yabo mina ngina amandla okukusiza ngiyakusiza ngoba even manje mina ipara nepara aliqaleki mina nginemali bengisebenza mina before la ngisebenza scrapyard bengihlezi kuseni ntambama isemini ngizobhema khona ngizofika ngimbhemisa impela lapho kuba yabo ngisebenza la e-scrapyard benginokubuya maybe 3 times yabo ngizofika ekuseni ngithenga into yokubhema isemini ngizothenga into yokubhema intambama sengizolala ngithenga into yokubhema but wonke lamasikhathi la ngizawubuya ngawo khona engizofika ngimbhemisa yabo ngizofika uqalekile ubani uzohlala la uzokhala emfethu ayinaka ukuku manje inembi yini hayi mfethu qalekile mfethu uqalekile okay ngimbhemisa lento engiyibhemayo ngizoyibhema naye ngihambe ngibuke kanjalo ngoba mfethu angifuni ukubona omunye umuntu esencindezelekweni yabo kusuke sekuyisimo ke kahle esingenza ukuthi ngibacindezele ngiphinde noma ngikubukele usencindezelekweni iyona ke into eseyenza lokho ngoba njengoba ngisasho ukuthi lokhu kuganga ngikwenzile kakhulu ngoba bengi-wanted yabona ngi-wanted ngi-escortwa even ngihamba nginama-escort awami nginama-escort amaphoyisa ahulumeni yabo manje lawa ahulumeni a-government adinga angi-escortela wona ukuthi wona enza ubulungiswa ndlela yawo ukusebenza angibophe mina lawa wami ama-escort a-escorte lawa a-government yabo ngoba manje mengihamba mhlawumbe nasi isipolipoli sami isikhala la ya sengiyafona ngokusheshsha ngihlezi ngine-airtime mhlawumbe la ephaketheni or wallet ngiphethe amakhadi awu-20 ama-sim card anemali wonke lama-sim card ne-cash money ikhona yabo ehlezi i-prepaid ukuthi khona i-call back ongenayo ubani hey fanga ngifonele ngokusheshsha lo ya uthini hey ukephi indoda ngisemgaqweni ufunani mfethu ngeke ngiyabheda ekhaya mfethu kunawo amaphoyisa agcwele umuzi afuna wena kanjani okay lalela gijima uyekuwona manje ufike uwanikeze le phone ubinayo ifone khuluma naye lo muntu enemfunayo yabo hamba ekhona ufike wanikeze khulume na ya ndoda sidinga wena singithola kuphi njengamanje ngithi mina yabo mina nifuna mina
wozani emgaqweni anihlukane phani nalowo muzi angithi niyabona ukuthi angikho anenza umsebenzi bafowethu ngisemgaqweni njengamanje ngibhizi futhi mina ngiyasebenza actually niyangiphazamisa yabo nina nenza umsebenzi ngizongithola emgaqweni sohlangana phela into engima ngayo ngiyabaleka futhi angidlali kanjalo yabo nje futhi nami ngiyistango okwami ngokuzibona yini into ubuwenzani kangaka cha ngithi manje ngiyabhema yeah angisebenzi lento engiyibhema ifuna imali into ya everyday so ayikho into engingayenze ubugebengu ngale kokubamba umuntu ubugebengu nesengibenzile bubonke angikaze ngathi ngizobamba umuntu mangimbamba umuntu ngimbamba ngetechnology yabona yokuxoxisana anginginike yena nginikeze engikufunayo bese ke mhlawumbe realize after ayibo uyabo leyo nto ngaliyenza ibhasigebengu uyabo leyo but ukuthi ngizona ngingiphinya ngikhipha amandla angithandi awungishanje mina technology ngamanje yabo so technology is not ukuthi into mfethu uyiplanayo yabo leyo because manje if ngithi ngizoshaya wena manje technology which means sefa ngikuplanele ngoba yini so kuyinto yamanje manje kanti la yeah no sifuna nje usikhandele umqondo ukuthi into ebiyenza kanjani okay la mfethu into kanjani le into like ukuthi mfethu manje mfethu nawo ngisenkingeni ngixakekile Brian ngicela ungisize bafo nayi airtime ikhona mfethu ngingayithenga wena ihlobo le network olisebenzisayo ungangitshela lona ngixhumele esitolo ngithenga airtime futhi empeleni ngifuna ukufonela umana kuningathi khona inkinga ekhona asisatholani kazi kufuze sihlangane njengoba ngile edrobheni kube khona into esiyilungisayo yabo njengomndeni yabo nawe showcase uzoba nalo ukuthi yabo le nto nami ndawo engibeka ngakhona and ndawo engibukeka ngakhona ngoba njengoba ngisho ukuthi akufani namanje sengiye ngihlale nami ngithule ngibheke phansi ngishawa amahloni khona indawo mina lethe kwena ngingayihamba ingazi uma ngiphuma la ngizobona umuntu wangasekhaya angihambi kuleyo ndawo engiyiluka like hayi mhlambe ngisaba ukuthi ngenzani yabo ngoba leyo nto into engihlezi ngisho ukuthi angisoze into ongayisaba ngoba into eyenziwa yimina if ngideserve punishment ngiyopunisheka ngesikhathi engiyopunisheka ngazo if ngingakayitholi yabo so into engingena ndaba nayo ngisaba indlela engibukeka ngayo manje nengingade ngibukeka ngayo before because bengiyiphara ngeke ulibone yabo ukuthi iphara ke le wena mongibuka uzibukela umuntu wensango ishayela insimbi ngifithi kahle yonke into right nje yabo nje ungathi hayi sikhotheni uziphemela ugwayi noma insango lo hayi ana nkinga ngoba ivine umama laba babawa amantombazane ngiyalungisa nje yonke into ngimbeka emqondweni ngalendlela ya siyavumelana yabo nto anginike yena imali mefanele anginike ngingenayo imali yokubheka yabo thothi ngihleli ngiyacabanga ngithatha imali ngiyabheka nesalikazi sami asinamali mhlawumbe sisele nalo 300 200 sekuyimali yama emergency things asekhaya nayo lokuthi ayibona kuphela isoup fast sothenga la awunaka ukukhwehlela ingane manje ingidokotela izokwazi ukugitshezwa la nami into enjalo ngiyazijabulela futhi ngenza sure ukuthi mekuthiwa khona leyo mali ayilungile khona yona that's why ke ngifunde uend up nami ngithi ngingena emgaqweni ngiyazama yabo yeah so that time ngikhuluma silungise lapha uzonginikeza vele ithuba ungilalele okay ngijikele ngala cosha iphepha le time mhlambe already like phaketheni just mina ukujikela lo 2 minutes mhlambe ngishisa uluzi ngiyakucabangela ngala ngiyabuya ngifuna airtime mfowethu ngiboleke bafungi yabo ngiphantshe nenamba la ngicine ngishaya ngifona angibuza uthi kwenzakalani ukephi bheke phansi ngibheke phezulu hayi network hayi mengasitha nje ngomuntu ngicike etaxini sengihambe ngalendlela ukuthi ngeke usangibona kuyikona ukuthi ngiyabheka futhi ukuthi leyo nto ngiyenza kubani ngeke ngiyenze kumuntu engazi lo muntu wangasekhaya
evuka uyakubona ekhaya, elala uyakubona ekhaya. Ngihamba estradweni ngihlangana naye, ngiyayithengela igwayi esitolo nangu ngihlangana naye. Hayi umuntu kanjalo hayi. Angimceli ngisho umcela ngisho u2 umuntu onjalo even manje. Mayikwenzeka iphutha nje saqondana mina nomuntu wangasekhaya, angisaba ngisho ucela u2 ngoba ngibalekela lento yokuthi afike ekhaya athi ungiphi imali eThekwini. Ngimcela umuntu. Sebephiwa yithina u2 lapho. Yabo. Hey bo ngibona usazi hayibo ibusengihlupha ngo2 asangcolile bawethu. Hayibo leyo mina ngiyifuni lonto engangokuba ngingakubulala futhi ungitshela lo ukhuluma lezo zinto ngami. Ngoba angiyithandi into ebhedayo kakhulu. Kona phela into ezenza umuntu endabhebheda yizo lezi sizisebenzisayo yabo leyo. Ngoba lento futhi iyaforsa yabo lento iya kulezi zinto esasifunda ngazo before ko LO kuthiwa peer pressure. Ya peer pressure lento ukuthi lento wena ngobugebengu bethu sithi yakabhadiya. Yabo niyakufoselela ukuthi yenza lento wena oyifunayo. Iyakuphusha. Iyakuphusha nje ukuthi yenza lento wena. Yenza ngoba kufanele ubhemile. Engangokuba ngenza noma yini. If ukuthi manje kufika umuntu ethi mfethu yabo lo muntu ngimdinga phansi ebusuku banamhlanje kusasa siyambeka mfowethu. Ngifuna nje nazi isibhamu. Nangi imali yakho. Yabo lo nto. Umthatha ke niyavumelana showcase futhi ukuthi ngempela uqalekile ngoba ngisho ngakuthumba yena kuvalelele ukuthi ungabhemi bese kwenzisa lo nto uzoyenza ngoba yini ufuna ukuqashuka kule nkinga wena ukuthi uthole ithuba lokuthi uyibhemele wena. Yabo urealize egcineni sebubhemile kazi ngabheda nami yiyo into enginokubhekana nayo kakhulu leyo. Hlala umuntu osimamela endlini ngiyaphuma ngabo mhlambe ngizohlala ngihlale naye 10 11 ngo12 past 12 to 1 hayi ngiyaphuma ngisho ade ngisengubweni khahlelela lapho ngihamba manje ngivusa yena futhi thatha lezi zinto zami lezi ayami uyayazi into engigqoka mase ngiphuma ukuthi ngifaka le jacket emnyama ilela blue lela ilesa stewu noma ilela phuzu phela fake wona. Hayi ngiyabuya ngokubona nje ngiyahamba ngishiya yonke into futhi yabo ngishiya ngisho ifoni angifuni naye ngisho ebhoreka la endlini ecabanga into zakhe acabanga ukufonela mina. Ngoba mina nginamafoni awu2 ekade ngiwaphathe lawa amanye ngiyayidayisa lento but ipolipoli ezu2 esisodwa sasendlini nje esihlalele endlini yena kanaye eyami but isiza yena if mhlawumbe kune emergency mhlawumbe kumuntu ofikayo ofuna mina yabo into ekanjalo ukwazi ukuthi athathe telefoni angifonele ngayo kuphela. Yawo noma wena kukhona la ufuna ukuya khona so mina uyazi angikho uzofona hayi ngifuna ukuhamba ngendawo ethize so mawubuya ngekho angikho okay fine anginandaba. So ngishiya yonke leyo nto ke ukuthi angangithuli yena abone ngami sengiqhamuka abonke ngifikile ngihamba nje usala bebamoya ethense kokugcina inkosi yamahamba abuye. Yabona ngoba ngishiya yonke into nje akazi uzongithola kanjani. Yabo uyozwa ngendaba makuthiwa ngiboshiwe. Yabo ngoba mangiboshiwe futhi nginankinga yokuthi ngistress. Phuma nje ebusuku nenzani. Ngibreaka yonke into la ngazi kahle la ngizoyithola into engiyifunayo kodwa ngoba actually ngifuna imali. Ngifuna into engingayidayisa ezonginikeza imali ethi ifoni, TV yabo kodwa into engizoyiphatha engizokwazi ngeke ungitshele ngeke ngitshele ngangitshontsha ama-fridge ngitshontshe i-fridge mina ntshontshe into ezongisinda ngoba yonke into engiyenza baba bengiyenza ngedwa ngesizathu esi1 futhi sokuba angifuni izinkulumo kusasa zizoya lapha ekhaya uthi uyambona usikhotheni wena usethathile ingane yami ilungele kangaka wayifaka kule inkinga zakhe bukani manje ingane yami iboshiwe sekuhlupheka mina manje ngifuna ama-airtime angiyifuni lonto usikhotheni wakho kube usikhotheni wakho wanami kusikhotheni wasekhaya uyabona Woboshelweni kokuqala okokuqala ngangiboshelwe yona nje i-house breaking akuphi bakubamba kanjani
esinye isigodi esiwumakhelwane kodwa nalesi sangasekhaya. Laba ngibamba kanjani sengifikile inkinga shuthi nami yabo lento yokulahlela so ubona nje na ubothi ayibona usengizophinda emuva ngilambatha sengihambile ngila ngiyade ngiye khona angitholanga lutho yabo sengiyabuya sengihamba ngiyacobeka ngize ngishawena isithongwana sokuzela sekuyasa phela manje ngiyangiquphazela nezulu liyanetha futhi yabona sengime nangezihlahla ngizigcina ngizela ngibona hayibo kambe ngiyazama la ngize ngilahlelele komunye umuntu mangithi ngiyafika kunama bedla guards yabo lama bedla guards lawa ayimapapa kanje yabo mhlawumbe nesikhalana nesicala manje la yo eyimaphazi kanje adrilelwe odongeni for maybe nje into encanyana mhlawumbe 500 mm yabo 5 meter lo kancane yabo maye mina ngilwa nokungena ngifuna ukuqaphuza elilodwa lawo la actually ngalikhipha futhi yabo ngoba ngathi yabo ngiqala kahle nginyangazisa ngesineke hayi bo kuya ngokuya kuyasa empeleni yazi la ngiyoze kuse nginonyakaza amabhedla kathi abathi ngiyayelento ngiyayenza ngokusheshsha labantu balele vele ngoba sengihambile hamba ngibuka ispace esincane ngikhona ukubuka ngaso ngibuka iview yendlu yonke engangakubona okuvele ungeke ukubone ekufuze kube ukuthi ungene ngaphakathi ukuze ukubone but okubonakalayo njengokusetafuleni yabo nje lo osembhedeni buka ngalesi space yonke iview bonzola ubani lo banda yabo kayinyazisa lento kabantsili shuthi angisanakanga noma ethi sevukile umama shuthi wala ekhaya wangezwa ngayisethi hayi sigebengu hayibo awukasakithi isigebengu ngiyahamba ngiyasuka ngiyabaleka yabo ngokuthi lento sengifuna ukuyenza ngenkani ngiphinde ngiyabuya yabo sengibuya second time kanti naye sivele ufonele abanye abazomsiza engabiza ngokuthi backup yakhe yabo ukubona ukuthi badla ngengqondo ke le backup yahlakaniphe yangaqhamuka fast yathula nje yahutha ngeindonga nayo ngakunokukhemezela yalindela ukuthi ngizoqhamuka ngalaphi noma seyibheke ophawn beindlela ukuthi umuntu uzoqhamuka la ngwase ngendlela ekulate ngayo and kusemakhaya la ngendlela ekulate ngayo amukho umuntu olindele ukuthi ngalesikhathi ngathi uqhamuka la ngaphandle komuntu okuyena kade ganga la yabo at the same time uyabona umuntu into ukuthi ukhona something ayenzayo uyambona futhi umuntu ongeka angafanelekile ukwenza lo mhlawumbe ukuthi qhamuka umuntu omdala uyabona into kanjalo ngeke ukuthi umuntu omdala ade qhikezana namabhedla kathi yabo leyo nto namali yabona but qhamuka umuntu okule age yami hayi showcase uyena yabo lo umdlambe lo ubuka bani nami ngalibheda ngithi ngiyasengize ayilento ngeke isalunga ngila ngigive up khona ngiyaphuma ke manje ngiphume ngewegate akubiyiwe vele nje sekuwukuthi phela sithi igate ngoba yona ndawo abaphuma kubengena kuyona ngiphume ngayo nami ngifollow up umgaqo ngithi ngiyojoin umgaqo omkhulu phezulu ngihambe straight ngisho nelendlini yami give up ngiyolala kanti njengoba becuthile laba bazobe sebevuka khona nje wawu ya wena kanilona manje bangazi plus abanye yabo babafana awena sathi hey wena ayinami bale gijima kancane we want should baningi sebetshalene indawo yabo lo gcine nethile futhi yashibilile kuyawiwa yawa nami lana bhahapuhu uvuke hayi bafisa ficana
Hhayi-ke manje mina umuntu onenkani enzulu kakhulu engangokuba ngempela futhi hhayi uma ungayicabanga into yenzayo shuthi singamane silwe kushona ilanga. Ngoba salwa nalabo bantu mhlawumbe sebewumkhosi nje odonsela labo 15-20 kodwa salwa indlela yokuthi mhlawumbe 30 minutes waphela. Kuyinkinga bephethe yonke inhlobo yento ongayicabanga. Mina ngangibeletha ubhaka onembese ewu2 yabo. Kodwa angizange ngawukhipha umbese waba munye ngagcina ngiwukhiphile. Yabo ukukhipha kwami futhi ngathi ngiqamba ngokuphakamisa abashaya nje la. Yabo la kodwa akusisona ke isilonda sakhona lesi yabo esinye nje sokuyivelela la kodwa bashaya nje la ngenduku. Bashaya kwanqamuka ithambo leli la ngaphakathi lacicana. Yabo wangiqasha ngawubuka ubenyezeli yongena ihlahla imqukutho phakathi. Ngasho futhi ngenhliziyo ngathi awuyajama. Kaningi ngasikhathi ngifocus kuwona ungena ezihlahleni lana bethola ithuba ashole eqakaleni ngewisa mpenga guqa ngedolo hayi banginqoba. Ngendlela futhi ababengisaba ngayo laba bantu benze isiqiniseko sokuthi yabona sifuna ukuthi simbambele ukuthi ngisho ecabangani. Kungabi khona chance nje into angathi uthi yabona umuntu uma uzomthatha engathi uthatha ngazi ngisho inkomo ngisho inja ithathwa kanje. Ufaka intambo iqale la kwangathi kushawe ibhubesi iziyophuma enyaweni cabanga iqala la ngiyinto eyimazambane ubunjolo namazambane exactly ngiwona into okwazi ukuyibamba kanje wakho ukubamba kanje uthi godongeni ngashawa kusukela lapho. Ayishawa kusukela lapho kwazi washaya 05 kusukela ngabo 2 intatha kwazi washaya 05 kufika amaphoyisa ekseni ade nawe biziwe akafika usulungile azofika ngo5 ekseni sengiyabona sengingasavumi lutho. Ayafika nawe ayachaza nje angisayekhuluma nje ngithulele hayi ngoba ngingezwa lutho ngizwa yonke into iright ngiyeza ngiyaphila kuyona phela sengilimela ayikho into engingayenza yabo sekukuthi nje inhlungu zomzimba zokulimala but ingqondo iright yonke into ngisho ukukhuluma ngiyakhuluma futhi kuyikona angisafuni ukukhuluma ke manje sengiyinto nje efakti kakhulu ngoba yawo manje sengilunge ngempela ngoba ngifuni nokuthi kuze kuthiwa asiqale phansi ngathi akaziwanga yabo. Ngoba manje umuntu mezokushaya ikhuluma sisi sikuthole wesho lesihluphayo hlezi sizwe and futhi ngempela abantu bebebala ukuthi lapha nalapha yabo hayiba eyiye ngempela lo hayi ngithule ngiyibuke lento hayi kodwa nami ngisarende ngempela ngiboshwe ngithathwe emaphoyisa angiqalise esibhedlela shuthi khona nje small sibhedlela ngasekhaya yabo lonto small hospital like iclinic kodwa yabo le ethe ukuthi kuba sezingeni hayi kwathiwa ngeke sikwazi ukuqualify ukusetha lo muntu adlule aye nje kwi-GGs isibhedlela esikhulu adluliswa ebusuku ambulance ayishaya isirena nami ilandelwe iveni yamaphoyisa i-escort ihamba ngemuva impela. Ngifike esibhedlela fike la ngihlale wathi wayengeke lo muntu ngeke akukhona ukuthi discharge namhla uzohlala ngahlala isonto lonke ngigadwa shift ne-shift 6 to 6 wamaphoyisa uza kumina semini uyeza ibusebusuku uyeza semini uyeza sebusuku uyeza ngikwazi wathi la ngizophuma khona that day ngiphuma ngalolo suku afika amaphoyisa ngo6 kwathi ngo-past 9:10 angi-10 angifaka uzankosi angibhanqa nombheda hamba kwaze kwafika amanye ngo7 eshift yangakusasa angigezanga ngisho ngalelo langa ngisho ukudla ngangidla ngilele ngicala inkinga leya hayi kodwa mina ifact nodokotela eseshilo hayi wena usukudischarge namhlanje ngibonga vele inkinga sesibonile actually nayi isandla sasiyinkinga
ngamanje kuthiwa iyo yamanye amaphathi omzimba ayehla kukhombisa ukuthi yawo uyalulama, but isanda instead of sehla siya increase, instead of sehla siya increase. Abanye zithi kana ngikayi kwi-x-ray ngiyobheka, mangingena kwi-x-ray sekuyavela hayi ithambo leli laphuka, yabo hayi kuthiwa okay fine, sokufaka uconcrete after discharge that day nga-discharge. Hayi wathiwa ndoda kuphelile phela ugodi ukuyiswa wena uyejele usayobushwa nishelani. Hayi futhi mina ayikho inkinga ngahamba ngayo khona, fika ekhaya bazi lutho. No, hayi bafo sazi isidla amaningi esakeni mayithambe eziyafika la isidla amaningi esakeni zikhona nezinye igeme mhlambe ongakwazi ukufika usixoxele zona makuthiwa uyabuya kusasa for part 2. Yeah, mfisi singaxoxa mina singaxoxa angazi. Yeah, ngiyabona nje manje sebebaningi nabantu since kuyi-co-working space le kusasa ekuseni ngehora elifanayo make sure ukuthi uyafika lana awulandwa. Siyabonga ukuthi ufike uzoba ingxenye yabantu abaqwashisa abantu ngezidakamizwa ndoda. Kulezi insuku ngifikela ukuthi ngibabonga abafikayo la ngesimo sokuthi izidakamizwa seyibulela abantu abaningi. Nanokuthi sinesifiso sokuthi abantu bafunde kunina esenivele nikuzona. Uyayiqonda leyo nto leyo. Yeah, so mfowethu ungakuthathi kancane ukufika kwakho la kubaluleke kakhulu. Kubaluleke kakhulu nakwabanye abantu ngoba uma uzwakala njengomuntu obekade umuntu oright, ongafisa ukuhlala nabantu, ongazwani nokukhuluma kodwa ngezimo zempilo nokuhamba uzodibana nezidakamizwa zakubeka la ungacabanga ukuthi uyokufika khona ngoba uyazwakala ngisho ukhuluma umuntu okhuluma nje ophansi. Yeah, so siyafisa ukuthi nabanye beyigade mfowethu bazi ukuthi ukwele idakamizweni ngagcina ukubeka ohlangothini lempilo ongakaze weze wafisa kulona. Igama lami uProfessor Nwamkhize, ngidabuka phansi kwanongoma esigodini sapho umthetho sohlangothini la kaMahlakaze sengincenga. danke.